uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukukhuluma ngengunaphakade. Ingunaphakade lami nelakho kungabe lizoba sentokozweni sinoNkulunkulu sithokoza usuku nosuku, noma luzoba sekukhaleni nasekugedleni kwamazinyo ingunaphakade. Uma sifunda incwadi kwabaseRoma isahluko sesithupha ivesi lama-23, ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Thina asufanele lo musa ongaka, besiyizinto zesihogo, wasophula uJesu, wathwala ukungcola kwethu, wathwala ihlazo lethu, ukuze nathi sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Besingalifanele izulu, sahawukelwa. Kuwumusa ukuthi singakwazi ukungena ezulwini, siyizoni ezahawukelwa besingafanele. Lo musa siwuthole kanjani? Masifunda incwadi ngokaJohane isahluko se-14 ivesi lesithupha. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Ayikho enye indlela. Abanye bayamphika uJesu bathi bona bathandaza uNkulunkulu kuphela, bathi uJesu wabelungu. Ngithi hayi bo, iye ekubhujisweni leyo ndlela. Kunendaba engike ngayifunda ekhuluma ngomama owayenesifo esingalapheki. Wayesetsheliwe ukuthi usalelwe inyanga ezintathu kuphela ephila. Esalungisa izinto zakhe-ke wacela ukuba umfundisi afike azombona embhedeni wakhe wokufa. Wamtshela amaculo afisa aculwe emngcwabeni wakhe, wamtshela amavesi athanda afundwe, waze wamtshela nengubo afuna ukungcwatshwa eyigqokile. Wacela ukuthi angcwatshwe neBhayibheli lakhe ayelithanda kakhulu. Yonke into yayisihlelekile, esehlelela ukuhamba. Umfundisi wesifazane wakhumbula ngokushesha into ebaluleke kakhulu kuyena. Khona kodwa kusele, ngicela ukungcwatshwa nemfoloko esandleni sami sokudla. Umfundisi wambuka lo wesifazane ephelelwe amazwi. Wathi, ngihambile imicimbi yomphakathi, ngihambile imicimbi yasesontweni, kanti ngimenyiwe futhi emadilini ngabantu abaningi. Kuthi lapho sekudliwe, sekuqoqwa izitsha, bacele singayibuyisi imfoloko, bathi asigcine imfoloko ematafuleni. Emva kwalokho kufike ikhekhe, mhlawumbe ikhekhe le-chocolate eliconzisa amathe, noma apple pie, noma yini ongayicabanga imnandi kakhulu. Iyona ngxenye yokudla engiyithanda kakhulu, kusho lo wesifazane. Ngifuna abantu bangibone kwikhaskethi ngiphethe imfoloko, bese bebuza isizathu, bese uyabatshela mfundisi ukuthi lapho sengikhona kumnandi kakhulu kunala bona besele khona. Ngifuna behlale bekhumbula njalo uma bedla ukuthi the best is yet to come, okuhle kuyeza. Umfundisi wabakhulula abantu kuba babuka umufi ngaphambi kwenkonzo. Abaningi babemangela ukubona umufi ephethe imfoloko, bebuzana bodwa. Abanye beze kumfundisi bezowubuza bengaqondi ukuthi imfoloko yenzani ebhokisini. Walithola ithuba lokushumayela umfundisi, ethi abantu abamukela uJesu ukuze ingunaphakade labo libe lihle kakhulu. Wena uzoyichithaphi ingunaphakade lakho? Kungenzeka yini ukuthi wena ujabule manje, izinto zikhambela kahle, uma ubanjwe amaphoyisa omgwaqo ngenxa yesipidi noma ngenxa yenkinga ethile, uyawagwazela nje kalula? Maningi amacala mhlawumbe owenzile, uvele ubavala imilomo ngemali, uphume phambili. Unabangani abaningi abakuvuna noma usuphambuka. Urobha ugesi mhlawumbe, ubabona njengey'limi abakhokhayo. Uma uyothenga ey'tolo, usuyazi uyantshontshelana nabasebenzi bese ubajabulisa ngokuncane. Khumbula, sazokuma phambi kaNkulunkulu. Ungasho wena njengalo mama ukuthi kusazoba mnandi kakhulu ngale kwethu, noma wena intokozo yakho isiphelele la, ukukhala nokugedla kwamazinyo ngale. Uzolichithaphi lakhe ingunaphakade? Mukela uJesu, yena uyindlela neqiniso, ngeke uye kubaba ngaphandle kwakhe.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga.